Ngilele phezulu komukelo umbukelo emakhaya kuSimanzonke silethela khona iy'ndawo zamaskandi emva phambili ngifika ngesikhathi. Ngaphandle kokumosha isikhathi ake ngingene kuzo iy'ndawo zamaskandi ngiphathe zona. Eyi bafowethu ziyenzeka iy'ndaba kumaskandi. Emva kokuthi igcwane elisha lindise abalandeli bamaskandi lasho ukuthi impela ngo-6 o'clock liyaliqhumisa ibhomu. Kuyaziwa ukuthi igcwane elisha uma lisho nje suke lizosho indaba ezothusa abantu. Nangempela igcwane elisha sememezele lathi i-black card yalo isiphinde yathenga futhi yathenga umlandeli noma yathenga igidlangoma elidumile uThibela. uThibela uyaziwa njengomuntu ojwayele ukuhambisana kakhulu noKhuzani. Kuma-album andlule nje bemfeaturisha uKhuzani futhi uThibela ungakapongose okuthathwa ngokuthi umfowabo uKhuzani. Uselishilo igcwane elisha ukuthi selimthengile yena uThibela naye uTekisi lo. Uthi kodwa ukuze abantu bekholwe njengoba abantu abaningi bengakholwa lapha ey'nkundleni zokuxhumana bethi ngempela igcwane elisha qamba amanga ukuthi selize lathenga uThibela. Abanye beze besho ngempela ukuthi uThibela umuntu osondelene kakhulu noKhuzani akakwazi ukuthi avele ethenge igcwane elisha kanjani. Igcwane elisha liyasho ukuthi yena selimthengile uThibela naye uTekisi. Wathi kodwa i-DVD noma ividiyo iyeza-ke ezokhombisa ngokusobala bey'shola bona ngempela ukuthi sebejoyine igcwane elisha. Uthi futhi bona labo uThibela sebekhipha iy'ndaba zokuthi uKhuzani umlandeli omkhulu wegcwane elisha. Phinde basho futhi ukuthi uKhuzani futhi uphila impilo yobugogoni bathi ulalana namanye amadoda. Mbuke lapha emakhaya ngabe wena yithemba lezi ndaba ekhishwa igcwane elisha ngokuthi usethenga uThibela nokuthi futhi uThibela wakhipha indaba zokuthi uKhuzani uphila impilo yobugogoni ulalana namanye amadoda. Baze basho ngempela ukuthi yena uKhuzani lo bathi uhalela igcwane elisha njengoba ehlala linaka kangaka. Bathi ulithanda ngoba liyageza and futhi likhini. Mbukele emakhaya ngabe yithemba lezi ndaba sisazobuyela ne-DVD njengokuthembisa kwaligcwane elisha ukuthi usazoyiletha i-DVD noma ividiyo lapho eveza ngokusobala ngempela ukuthi uThibela uyayivuma lento le. Mbukele emakhaya ke hlangane kwi-comment section sizwe umbono wakho. KweSimanzonke izona iy'ndaba engithenga ngaphathela zona ke hlangane futhi ngokuzayo thini next time indaba ayipheli. Ngani uthemba yedwa maningi ngimfikela kwelijikayo ngaleli jongo lakoqhakazela lensizwa ifika ngakephihlalelela ngokudlulelosini idlobe yaphilisa isishono kwesitokazi ngaleli phimulayo enkeneni ezakulapheka abadukiselayo nabadangelwe bonakala bemoyizela. Dokotela